Thokozani bogogo nomkhulu, uGogo Bathini Mbatha lona ku-YouTube channel. Umbuzo namhlanje uthi ngenze njani ishando uma ingane iziphuphumile esini sikanina unene kubeni bengakamhlawuli njoba engathi ngemithisile. Into efanele uyenze-ke ngane kwethu, le ngane lena kuyona yakho, ingane ebhilonga ekhaya konina. Ungancedisa wena ngokunika mhlambe unini imali ukuthi enze amalungiselelo mhlambe yengane athi umuntu ufanele ulungiselela amanto zomncwabo izinto efana nalezo. Kodwa ungalenzi iphutha ukuthi lengane uyithathe uyongcwaba kini noma ube ingxenye yomncwabo wengane. Ngokwesintu leyo ngane leyo awuye ngisho kuya engcwabeni wayo, wena uyathumela njena okufanele ukuthi kube uyakuthumela. Okunye okubalekile ke ngale ngane lena ofanele uqaphele ngane kwethu ukuthi yenza sure ukuthi lengane lena uyaqhubeka ngokuthi uyilungiselele izinto kufanele babe uyilungiselele njengogeza amaceke, izinto efana lezo, inhlawulo nje noma yini kubo kantombazana abazoyidinga ukuze ingane bazokwazi ukuyikhulula ukuthi ikwazi ukubhileka ngakini. Ngoba leyo ngane leyo phela ukhumbule ukuthi leyo ngane leyo isiyinono kwena sokuyingilosi kufanele ukuthi nibheke nobabili wena nonina. Kodwa okwamanje ungakayenzeli lutho izobheka njena isimo sikanina hayi esakho. Futhi ingane leyo moyithathwe ingcwabela ke njengasendaweni zasemakhaya, leyo ngane leyo iphenduka isichitho esimeni sasekhaya ngoba kuyafana nokuthi nambili nontshontsha isidumbu somunye umuzi. Nikhumbule ngane zakwethu, ithonga alisebenzi nge-DNA, alisebenzi ngegazi ukuthi leyo kuyigazi la ekhaya, lisebenza ngama procedures ukuthi nikwenzile okuphelele okubonisayo ukuthi ngempela lengane iyela ekhaya. Siyacela ke ngane zakwethu ukuthi sibe nawo ucophelela, siyazi isikhathi esiningi kakhulu thina abantu besilisa siyakuthanda ukwenza lokho. Amen. Gogo Bathini Mbatha.